lokhu ethrendi enjalo uSimomoza ubhekene wezinsizwa. Uthini lapha-ke uSimomoza? Uthi umfazi engakuhlela yena. Gonyuluka ndoda, ungalokhu ubhinqa ubibiyela. Uma umuntu ehlele umfazi, yindaba enkulu kabi leyo, ihlazo futhi. Mina ngazi ukuthi umfazi mayiphingile ichilo, indaba ingenelwa ngisho nayimindeni yomibili. Kusho ukuthi-ke leyo mndeni-ke into encane. Nalesi sipho esiwukwazi insele, ebeka kanjalo kuSimomoza. Angidli abafazi babantu mina. Niyalazi kodwa igama elithi umfazi lichazani. Nihlomekisane nobhululu bakho okwazi. Uzongisiza-ke ndoda ugonyuluke bezwe abantu uma ngakudlela umfazi. Cha, leyo-ke yayizodinga amadoda anjengobani, Baba uThokozane, Somnandi la. Not osisi wazinsele. Kusho ukuthi kufanele ngigeze umuzi wakwaSibili, but mina ngakugcina ungakabi naye umfazi kabi yami. Waqhubeka laphana kuSimomoza wathi, wena gonyuluka mhlawumbe ukhuluma ngalezi ntombi ezizithandela omaskandi, njengoba nami wake wangidlela intombi umthande neSK eGoli eJolisi okwakuthiwa uZanele owayeyiphoyisa. Ngayivuma induku ngoba ngiyisoka, sayixoxa futhi nesikhova sebehlukene sesizihlekela nje kumnandi, and yayimtshelile ukuthi ijola nami wayipheqa kunjalo. Azange ngimzonde, azange ngimlwise, yikho ngimthega nje ngikhululeke. Leyo ntombi ngangistress kabi ngayo, sadla isikhova. Ningixolele, bengidlula nje ngiphendula le phathinyana ethi ngadla umfazi womuntu. Asikho-ke lapho, sisebholeni Maskandi FC. Ubani-ke lo muntu okukhulunywa ngaye-ke? Uye lo uMalahla. Angazi ukuthi wehlelwa yini uMalahla nkosi yami, elokhu ebalwa kulezi zinto lezi. So uthe uma ebuya futhi uSimomoza phakathi ngathi kulula nje abaveze lo mjidi abathi ngampheqela umfazi agonyuluke ecabanga. Umfazi womuntu ningabanaki, bashiswa amaqiniso, abaqambisa amanga. Laphana-ke angazi ubani owenze le pick mix laphana kuMalahla, Hlanya uSibiya wathi-ke angisona isilima ngoba ngithule. Uqaphele ukuphapha boy. So bamfaka-ke uMalahla-ke kule nto-ke. Asazi ukuthi kwenzakalani ngani zakwethu. Kodwa-ke ngokwe-investigation eshawe abantu abayenzile ibe deep kakhulu. iMaskandi Trends ithi Simomoza ubhekene wesidisa nguyeni lona uMazethe, angithi njengoba nibona-ke lapha, heyi usisi wabantu sihambe bemfeza ey'thombeni bemfaka nathi sibhizi siyam-add-a ngoba manje-ke kuyabhokwana manje akudlalwa. Asazi ukuthi sizothini. Nali igcokama umshovu wenkani ngoba nenkani. Indlaba ayiphiwa kaMashando, imi nobani laphana, asazi yithi isidlule. Ngabe wena usisi lo kuthiwa yiphoyisa lo kaSimomoza. La ngo-2020 uZanele Promise Khumalo wathi abakhwenyana basemantungweni naba laphana ngaphezulu abayi-2 nangu uMthandeni laphana, angazi kume nobani laphana, noma yiyo lento ayishoyo uSimomoza asazi, kodwa ukukhuluma-ke wahlola iphoyisa lazathi iphoyisa asisambise ukhuluma phambili. Kodwa laphana-ke vele bayithandele igcokama elisha nje intokazi laphana, kodwa-ke sohlanganisa kuhlanganiseke. Yiyo le ndaba-ke esiyivezile phambilini. NoLuve Dubazane ulokhu evelile laphana, uyafaka ofisa uLuve Dubazane, usekhathele. Mayethi yena kulula baveze umjidi abathi ngampheqela umfazi lapho uSimomoza. Waqhamuka uLuve Dubazane wathi, hhayi awufuseke phela manje, sakhathala wuwe, hhayi sebekhathele ngampela abantu uSimomoza, abasafuni lutho. Laphana-ke omunye-ke oyibiza ngokuthi inhlanhla nebhadi i-page laphana ku-Facebook uthi wakuveza uKhuzani kumqhele nethawula ukuthi uLokhuzana uthanda abafazi babantu. Nami ngiyayikhumbula leyo phathi leyo, kodwa-ke sisho lutho-ke bayazi abantu basikandi ukuthi ena ubani lowo muntu loyo. Right. Uma siqhubeka-ke sibheka-ke, right, sekuphela lapho-ke indaba-ke ilokhu iqhubekile-ke i-trend-ile-ke ewuSimomoza-ke laphana-ke online, ubhekene wey'nsizwa. Asazi kuzotrenda-ke kuze kube nini ngani zakwethu, kodwa-ke i-trend-ke ilokhu eyibambe ngawo womabili amazambane. Uyalenga bafethu, akafuni ukusuka. Sithembe kodwa phela ukuthi izohamba idlule nalento, ayikho into engadluli ngani zakwethu. Ukukhuluma nje kuba ngenhla. Laba abafisa ukuthi mhlambe niqhawe liphawule lihlale nikhuluma into uKhuzane uma ekhuluma izinto uchaza njalo, ubhala ama-essay uhlale echaza this and that. This time around senifuna aphawule manje, akuseyini senikhathele ama-essay.
hhayi ngoba nizazi ukuthi nifunani ngempela kule ngane kaMangema, ngoba niyayilandelela. Noma uyithulele kumele ihlale ikhuluma. USimomoza uyibizela abantu la athanda ukubabiza ngendlela yakhe, unezizathu zakhe zokuthi ubabizele labo bantu laba. Asazi ukuthi why. Nabo bayiphendulela abantu abathintekayo kule ndaba lo Simomoza yamaskandi F_C ukuthi baphatheka kanjani. Kwaphuma amagama angemnandi, kwaba nabantu abacishe-ke bebambela ngamawashing, waqhamuka nokwazi wachwaza naye indlela achaza ngayo nonjoko, kuningi asekukhulumekile. Kodwa-ke sizobona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi yena-ke le trend, ngoba phela ilokhu ithrendile le nto, iqale kancane, kodwa-ke bazobona ukuthi benza kanjani. UKhuzani-ke lapha akhona-ke is fine, the way angakhona ayiqhubeke nempilo ayipostele, phoste ngemicimbi nayo yonke into. Kodwa-ke le ndaba kuka ngathi ayiphelile, asazi ukuthi uphepha bani lona, nokuthi u-series bani, episode bani bani. Kodwa kuyacaca ukuthi-ke kuzophinde kuvele okunye nisahlengaza sesizodibana ngokuzayo-ke sesizobheka ukuthi ena kwenzakalani khona la endimeni kaMaskandi. Ubani uSimomoza ubhekene noyinsizwa, hhayi uyalifaka ilahle ebhuzini ngampela.